Masisuke sikhuluma nge-communication kwi-relationship, asikhulumi ngale communication kuphela mengabe nigqokile iy'ngubo zokugqoka nobabili. I-communication kwi-relationship, i-communication emshadweni, it also means i-communication ninqunu. I-communication yokukhuluma ngento eniyenza mangabe ninqunu. I-communication yokuthi mangabe lingena phakathi kuwena uwesifazane lingena kanjani, ulithanda kanjani. Kunale tendency esinayo thina abantu besifazane yokuthi hayi lo mfana kangichamisanga, indoda yami ayichamisani. Obviously iningi lethu size sihambe uzuye kwenye indoda because indoda yakhe ayizange ize kuchamisa noma ayikuchamisi, uzugcina engathi uyenza isilimo just because awuchami. I-question enginayo kubantu besifazane yokuthi wena ekhaya kini mangabe uphuma, akekho umuntu okufundisayo ukuthi mawufika lapha uzofika ulimunce kanjani ipipi. Akekho umuntu okufundisa leyo nto. Uma uphuma ekhaya, akekho umuntu okufundisayo ukuthi okay, yabona-ke manje usumdala unamabele usungena kuma-period. Mangabe uhamba uzofika uyifende kanje indoda ufende kanje. No, ngisho ngathiwa-ke ube nenhlanhla washada ungakabi naye ingane, ungakalenzi ucansi uyitshitshi, akekho futhi umuntu ofika akutshela ukuthi mawufika lapha kune-woman on top uzofika ushaye ivote uyigibele indoda yakho wenze lokhu. Akekho umuntu okutshelayo ukuthi hayi mangabe usudunusa uzobe ungayona inja noma futhi uzobe ungasona isifebe. Yabo, iphathi ye-relationship. Akekho umuntu okutshelayo ukuthi yazini kwi-relationship mangabe udiniwe faneke nixoxe leyo nto, hayi ukuthi uvele udinwe ugcinwe usulala nendoda yakho wena ubungathandi uzazi ukuthi awuthandi kodwa ugcina ulalile nayo because uthi usave umshado wakho. Akekho umuntu ophumayo umuntu wesifazane athi ihamba-ke uma ufika lapha uzofika ushefe, fanele ushefe ngelinye ilanga ungashevi, fanele like akekho. Yini-ke thina abantu besifazane si-expect or sijele ukuthi hayi indoda mengabe isifikile ingenile kwi-relationship kumele ivele i-assume nje ukuthi hayi wena ubhontshisi wakho uthintwa la, wena-ke lapha kwiklithi yakho ukuze uzochama ila, wena awuthandi ukuqabula ey'ndlebeni ngoba indlebe awuyigezi uneyigonogono, wena indlebe kuyayigeza wakwaphathwa indlebe usemncane uyasaba kuzongena amathi. Yabo loo nto leyo. But we just assume ukuthi uma uyindoda fanele ukuthi uma ufika kwi-relationship noma ungena emshadweni kumele ufike ucansi usulwasi, ucansi usulishaya, ucansi nje usulibeka. Ngizokwenza isibonelo nge-content yami. Uma ukuthi uyaqala ukungibona ngonontsikelelo igama ngwanxuma lesibongo, I've been doing i-content yase-bedroom ku-Facebook but bengiyenza ngendlela eqojeme which la ka-TikTok sizoyenza ngenye indlela. It's not because mangabe ngithi ipipi noma ngithi inquzo khonto ezokwenzakala, cha, indlela nje engifuna ukuyishaya ngayo la ka-TikTok. So I guess ukuthi ninga-understand. Also ngeno-YouTube, my YouTube channel ibizwa ngawo Cucumber Pot, iphinde ibe u-Cooking with Notes. Ku-Instagram, I mean ku-YouTube, Instagram Cooking with Notes. So uma ukuthi uyaqala ukungibona, cha, ama-conversation nje lawa engijwayele ukuba nawo engizoqhubeka futhi ngikhulume nawo ngani. Ake sibuyele kule nto esikhuluma ngayo. Mangabe singena kwi-relationship sonke, ake siye kunikeza amadoda i-pressure engako yokuthi ikwazi ukuchamisa indoda, while nawe ungazi nanokwazi ukuchama yini. Ngoba phela nawe uma uwedwa uyidlalisa, angithi nani niyahlala nithi angazi kubusathanism ukuhamba uyoyilala wena, yayingekho leyo nto kudala. Manje inkinga ukuthi abantu bakakudala babengasifundisi nokusifundisa, number 1. Number 2, abantu bakakudala bebengachami iningi labo because into engakhulunywa ngayo ucansi. Asebona-ke abantu bakudala sesimanje ngeke uzuthi ukuyichamisa wena isathanism, ukuyichamisa wena kuyabheda eBhayibhelini. NaseBhayibhelini kuthiwa ucansi ungalenzi ungashadile. Ekuthiwa ungazali uzale ingane nendoda ungashadile, kuthiwa ungalali nabantu abaningi. EBhayibhelini kuyashiwo ukuthi ufanele ubheme, ufanele uphuze. Ayishiwo yonke leyo nto, uphuze iwayini lasesontweni kuphela. But niyakwenza lokho okunye ninenza okuvuna nina. But okunye abantu bayahamba baye emaklabhini bayophuza bashaya ama-one night stand, balale namadoda balala lapha. Mase ukuthi lokho okunye nifuna ukuthi sikuvale. Lalela-ke ngifuna untshela lokho. Mina ngithengisha ngisho amathoyizi ocansi. Uma uyifunela nje ikuku, ufuna ukuyithenga ikuku, hayi le eyami eyethoyizi ngiyayidayisa 1300, kube khona ka-400. Ngikhona-ke ku-WhatsApp ngidayisa-ke namakhambi awo asembhedeni awocansi. Uma unepipi lakho ubona ukuthi alivuki alimi kahle, nginayo into ekuthiwa umveva u-1200. Actually bengimele ukuthi ube la eduze but ngizobuka ukuthi angiwuboni, nginomlondo engiwubona la eduze, bengifuna ukuthi ngikuvezele umlondo lo. Ithi ama-Tipex awu-4 phakathi, uphuza nje elilodwa. Ufake inkomishini uphuze, uphinde ufake inkomishini uphuze, uphinde ufake elilodwa uliphinda kathathu ngosuku, uwabeke lawa u-3 azobesele.
izohlala isonto lonke emzimbeni wakho. So uphuza 1 tea bag per week kahle kahle. Into ozoyenza umshubo embhedeni. Nawo-ke umshubo ngeke uwenze embhedeni. Ngisho ngakunika impesu u-130 nayo ngiyayidayisa embhedeni. Ngidayisa nange-Congo dust. I-Congo dust i-170 rand. Uyithi nje uthinta i-Congo dust bese uthi kanje lapha embobeni yepipi uthi ugcoba kancane uvale ngeplastic u-30 minutes ebese emva kalokho ziyashuba. Uyaphuza uchama. I-Congo dust leyo. But kunzima-ke madoda ukuthi ngizohlala la ngitshele nini ukuthi sifuna ukuthinta abusenza kabi. Bese kuthi abantu enihleli nabo endlini abafuni ukunitshela. Bangaka abantu besifazane la abazobe bebuka le video abazongivumela ukuthi usuke wathinta ubhontshisi wakho wahlikiza indoda ikuthi ikuhlikize ucishe ucoshe phansi uze kube buhlungu ngisho uhamba itshela ukuthi yena ingoba ikwenze kakhulu kanti cha ubekuhlukumeza kodwa yena etshela ukuthi wenza kahle. Amadoda nawo awafundisiwe bakwethu. Awafundisi ngisho abefundisi. Ehamba umuntu eyoshada afike emshadweni ashaya udaka kodwa uyilunga lebandla elithize elinomfundisi noma enabefundisi. Nabo abafuna ukukhuluma ngayo lento. Nabo vele abazi ukuthi kwenziwa kanjani ekamerweni. Ne-understand lento le. So ke siyabonisana nje sibadala ukuthi mawungena kwi-relationship khuluma nendoda yakho izinto enizenza nenqono. Sana sami ngikuthandile ukuthi ubungiqabule emqaleni. Ngifile kamnandi. Baby, ngiyathanda mangabe umunca ibele. Noma baby mina ngumuntu amabele ami nje angizwa lutho mangabe ngithinta amabele noma yabo ngivele ngiboreke. Ungasabi ukusho lokho. Because thana zami into esizayo ukuthi usaba ukhuluma nendoda yakho into but uyakwazi ukuthi uvule imlenze uze le mawuphakathi nendawo ushilo nekiwi naye kade ubuka ama inside akhe emasendeni ukuthi kunjani kwenzakala. Uyazi buka dibona yonke le yonto. However, ususaba ukukhuluma ngakho. Thana sami mina ngiyathanda ukwenza mangabe ngibhekele mina baby ngithanda mangabe ngipheki wakho. Uyabona into le like kuya communicate ixoxeni after noma ningayixoxa nihlele embhedeni. Ngeke ngisho ke ngithi mawuyile ndoda lifike yenze bese uyakhathala 1 rand ulala a communicate nawe. Indoda ayiphuze nali itela umlondo. Phuza ithiphex elilodwa nje likunika umdlandla ukuthi ukwazi ukushaya ama round amaningi. Ukwazi nokulalela umuntu wakho maniqeda ucansi alalela isifubeni sakho. Axoxe noma lala bheke phezulu mawukuthi umkhaba mkhulu uyabona uzokucindezela uzube ne-BP. Izinto zami ngisho ne-BP unoshukela uyayiphuza impesi yami uyaphuza umlondo wami awuna side effects. Kube khona umkhulisa pipi engikhuluma ngayo i-Congo dust uyayigcoba epipini ngisho kuthiwa unoshukela. It's natural herbs. Ayikho side effects la. Impesu uma ifika ungcolile uzozisisa sakho sithi ukuthi engathi ifuna ukuthi uchame kakhulu noma sithi ifuna ukukhipha ingoba ifica ungcolile iyacleaner. Nginayo ke ne-cleaning herb 170 rand. Mawungayithanda na zonke lezi zinto kodwa uyazi ukuthi ufuna ukuyiclean. Ngisho kuthiwa umuntu wesifazane umuntu wesilisa i-cleaning herb uyakwazi ukuyiphuza nobabili noma uyiphuze. Ithiwa nje nge-teaspoon uyifake pha emanzini emanzini ashisa bese uyaphuza iyakucleana ukungcola ngaphakathi. U-taxi driver kuthiwa yini o-truck drivers amadoda nje uyazi ukuthi uyayiphuzela uhlala uphuza utshwala ufuna into nje ezokuchamisa esinyeni clean ngaphakathi i-clean izinso i-cleaning herb yami 170 rand. Uyayibuza ukuthi ngitholakala kanjani? Ngitholakala eSouth Africa yonke ngoba nginama distributors eSouth Africa yonke. Kwi-comment section umbuzo onayo izobe ifika i-distributor yami. Umuntu engimbonayo ukuthi akasiyo i-distributor yami ngizobe ngimblock. So uyasizana nawo ama-distributors. Mina eyami number is 081 729 3262. Awuzi-ke ku-WhatsApp wami uma ungazi ukuthi uzokwenzani. Usazothi hi. Angim-answerisho hi. Usazofika ku-WhatsApp wami uthi unjani. Angiphenduli leyo. Ungena uthi ngisegoli. Ngifisa inamba yasegoli. And ngizokwenza i-profile picture lapha ku-WhatsApp ibe ney'namba zabantu enginabo. Uma engekho umuntu njengaseLimpopo anginayo i-distributor. Iya noma ikuphi i-distributor izokuposela ngophepho. Ikuposele ngo-Postnet, u-Postnet u-110 rand. Mayikuposele namhlanje kusasa i-product uyayithola ngo-110 o-8 ngaphezulu. uPep mawukhipha u-60 rand uthatha 7 to 9 days. Mawukhipha u-100 rand ngoPep u-3 to 5 days. So kukuwena-ke ukuthi ufuna uku-order kanjani. Yabo, but uma ungamboni umuntu ngakini ungasho ukuthi hayi akekho ngala ngasekhaya angimboni cha. Contact noma ngabe yiphi distributor ngizoyifaka inamba lapha uma ungena ku-WhatsApp wami i-profile picture nje iney'namba zama-distributors enginazo uma ukuthi ufuna uku-order product. Ngicela ke senzani kahle umkhuba embhedeni. Sibhebhaneni kahle iy'thandwa zami si-communicate abantu besifazane amadoda awanayo imilingo embhedeni. Bengiyicela nje lokho.
Sengizoyivala-ke nje ngisho ngithi niphephe-ke bakwethu, nigeze nekhekhe. Kubantu besifazane nginawo ama-products abantu besifazane engizonitshela-ke nawo nganye kwenye ividiyo. But-ke ngiyabonga uyishare le video, uyishare nabanye.